Awe umacangana kabe amawina ndikocha wacha namhla kanti unamba ba. Number 3. Number 3. Ngidlulisa 58 ngikhathele. Nkabe ngiyezwa la kuthiwa ubuka khona ubuka kakhulu la kwezokugijima. Ayinokugijima. Mina ngaqala esikoleni ukugijima emakhankane. Okutshela basephumuro ukuthi mina bengaziwa nje. Ngaqala esikoleni eprimary ngigijima ngaze ngahamba ngafunda i-high school eMadudula. Nakhona ngigijima. Kahle wena. Uyabona ngaye ngahamba ngiyogijima e4. Ngaye ngagijima ngivuvukela inyawo ngangibekela umbhulelo omunye umfana. Ngaphuma number 2 waphuma 1. Ngathi ke lo ngizomqophela umlando. Sahamba sayogijima eDandi. Waphuma number 6 ngaphuma 1. Masisuka eDandi sahamba sayogijima eMaritzburg. Ngafika ngaqopha umlando futhi nakhona ngoba ngaba unumber 1, unumber 2 kwakumlungu, number 3 kumlungu, number 4 kuyiNdiya. Kahle wena. Kwakhala minyembezi uMisadeni kunomunye umesi laphana wayefika useMadudula wayemuhle. Wakhala minyembezi wahlule kuyibamba volwa ngibamba wangidumela ngehapha wangiqabula kwakuqhumana kwethu kanjalo angizwe ukuthi ngithini. Kahle wena. Ngaqhubeka ke lapho yabona mina bekuthi noma kufunde eclassini kuvele ngikhishwe eclassini kuthiwa ngihambe nginikezwe isikhathi sokulolonga. Ngingasebenzisi kulolonga mina ngivele ngihambe ngiye cottage lalo miss afike sengimlindile umiss ufike ngenze njalo kwazi kwaba ukuthi lo miss uyakhulelwa namanje sinengane nalo miss loyo. Right. Ngahamba ke manje sengiyogijima eThekwini ke manje. Kahle. Fika naseThekwini ngenze njalo ngaphuma 1 futhi nakhona eThekwini. Wakhala umdlalo njengamanje uthisha omkhulu wayese uyisekela thisha omkhulu. Uthisha omkhulu wakusoJobe. Wakhala wathi ngeke eJobe ngicela ukuthi sibonisane la lo mfana bengicela ukuthi alekeleleke ngoba usekhombisile ukuthi unalo ikhono lokugijima. Ngicela ukuthi simlekelele umfana angene kwi-combrade marathon. Wakhala ulokhuzana uJobe wathi ngeke kulunge lo mfana sesemncane singamphuthumi. Wathi ulokhuzana umdlalo wase asimphuthume isiZulu sithi ugojo semanzi. Wathi uJobe kulungile ngizokhuluma neSGB hayi nangampela ngalekeleleka ke ngikhumbula ngihamba ngogijima i-township to township marathon. Kaphuma 1 nakhona ngigijima kuyini lokho kunye Oceans marathon ngaphuma 1 hayi nesikhathi yonke into zami zavuma. Ngangena ke manje kuthini ngizogijima combrade marathon ngaloso sikhathi anginabo ngishaba xhasi ngigijima nabantu abanabaxhasi anginamxhasi ngumfana oyiqhamukela emakhaya ongaziwa umuntu. Kwamateke ngangigijima ngawo kwakuyi-New Balance ngikhumbula kahle ngangithengelwe uMisade vele ngangithandana naye. Kahle wena. Kwakusebusika leso sikhathi kuyabanda. Sesivukile ekseni. Ngaleso sikhathi ngangiphethe ifoni yami encane engaka. Ngifaka ama-earphone ngivula ukhozi kuyona. Ngafaka ama-earphone ami la. Ngikhumbula kahle i-combrade marathon okhosini ayibizwa uThanda umfoka Ndlovu. Wathi uThanda i-combrade marathon 2016 wathi hayi isukile na kanjani suke eMgungundlovu sibheke eThekwini kaBhanana wathi hayi isukile wathi insizwe ibhekile sibheke insizwe efana noLudwig Mamabolo sibheke umncedisi umfoka Mthembu sibheke insizwe oStephen Mozingu kwakusekhona uStephen Mozingu. Insizwe igijima kakhulu ke leyo. Ngizwe ngithini? Wathi lapha emantombazane isifazaneni kanti sibheke wona amawele aseRussia kwakuhlupha amawele aseRussia. Ngizwe ngithini? Hayi bese sisuka hayi sihambe. Sonke leso sikhathi mina ngihamba nebhasi ngigijima nebhasi. Khona into esithi ke ukuhamba nebhasi. Uma uhamba nebhasi nisuke nihamba nisixuku kanje. Kodwa la ngaqashuka khona mina ngiqashuke egarage laphi lase Hillcrest uthotho lase Hillcrest. Hayi ngaqhala ke ngangibashaya. Babala. Kwacaca ukuthi ngakhumuka ke manje ngakhumuka ngathi ngizodlula ePavilion ngase ngihamba ngedwa ngezwe ngaye uThanda ngoba ngaqala uqala zozothanda wathi ngathi umlando uzoqopheka wathi sengihambile ngawubuza koza kwethu ngalensizwa le ehola phambili kwathi uzakhelwa kaMchunu ifunda ngaphi eMadudula ePhomoroyi kwathi uyiqopha umlando nakwithi Oceans marathon. Ngahamba ngaleso sikhathi ngilandela ubani uLudwig Mamabolo ube umncedisi Mthembu uStephen Mozingu number 4. Ngahamba ngathi ngizodlula la sengizokwehlela ngasemarket kanti umathi ikhansela kwakusomajuzi wekhipha amabhasi amabili abantu basephumule basebegcwele be10 kwaphume ngishizalo kwazi kwaqhuma umkikizo kwacwaza ngaleso sikhathi nangu uMisade besikhathi ukhulelwe usemile la isisu egqoka iskipa esimbambayo eswini ubhala ukuthi I love you daddy
ngagijima ngakuyena ngafike ngathi ngaqabula la eswini kanti uzongishikanda ngimbona uStephen Muzingi wangidlula awu wathi mengidlula uStephen Muzingi lapho washo uthanda ngizwa la ngothanda ngibona washo uthanda wathi uStephen Muzingi awumshayela umhlonile uStephen Muzingi wathi ezodaba idolobha amateku lawa ngakhumula amateku ngase ngigijima sengihamba ngenzwane phansi wathi uyazazi kamshayela ngangabe ngisabheka emumva ngase ngizwa ngothanda ngakhumula ama-earphone ngawalahla lapha phansi kade ngizongena imeya lapho kwakusewubani kwakusewunqumalo uJames Nxumalo imeya ngaleso sikhathi wabe sengilindile ngamuzwa ngaleso sikhathi uthanda sengimuzwa usekhona le stadium sakaze stadium ngizwa ukhozi la wathi wayishaya angangishaya kwachwaze stadium kwaba inqaba lapho abantu